Alright, anginibingelele ngane zakwethu igama lami uFezifiso ngokwaThusi Sibonga from Newcastle Community Radio ohlelweni isigijima kwezi good days intaba. Njengoba nazika abanye bese bezwile kuma social media ngomhla ka21 kuJuly ngivelelwe ingozi besaba nomakapisi ukanina wami silibangise kwimpucuzeko lapha kade ngidriver khona engilahlekelwe khona noma imoto yami eluze khona icontrol between iMaritzburg neMooi River yayisiphenduka ke imoto nokuyilapho engigcine khona ukwazi ngami bekungabo 6:30 ekseni njengoba ngiphaphame ngo10 to 1 ntambama sekufike umuntu imanager yami akade suka ngapha eNewcastle akade isizosilanda ngale mhlawumbe ke kube ukuthuka kakane nake mhlawumbe njengoba abanye bazi ukuthi ngishonile cha ngishonanga ngikhona okanye ngishone kakhulu njengoba uthuke kakhulu njengoba usizwa lesisikhala leside kangaka lapha kade ngifeyite khona kodwa no ngi-right manje ngiyile ekhaya kuyalulameka futhi izinto zizoqhubeka futhi ngendlela ejwayelekile ngesikhathi esingakanani emsakazweni mhlawumbe next week lokuqala ka next week nokuqonda ukuthi la next month zonke izinto izobe sezikahle I think nekhanda lami lisebenza kahle mhlawumbe ngizosengihlanganisa next week no next month ngicabanga ukuthi ikhanda lami lisebenza kahle mangisho njalo ngiyazwakala kodwa nje nikhululeke ngane zakwethu ngi-right yonke into i-right nokanina wami umakapisi u-right yena ke vele ubengazange athinteke amawala ngomunye wabantu awule kakhulu noma kade ngidabula ngesililo kodwa ke hayi manje sengi-right ngiyabonga.